Yabo, ngiyayivala-ke manje. Lo sisi lo upende wakwami uyamvungazelisa shem. Uyazi abantu besifazane bashawa into encane njengoba iy'mpilo zabo sey'moshe kangaka. Bathatha imfundo bayisebenzisa la engafanele khona. Uyazi ukuthini? Iningi labantu besifazane alinazi ibeletho. Iningi labantu besifazane alisoze lazala, ngeke besazala. Iningi labantu besifazane abafundile njengawe wena Thandeka, angeke bephinde bebe nabantu nje abayohlala nabo impilo yabo yonke. Bohlezi beqoma beyeka ngoba yini? Nihambe emaklabhini, nigijimela imali ukuthi nithi nifuna imali, la namadoda anemali kanti athwala ngani ngoba nifunani? Nifuna u-5,000, niy'tshela ukuthi empilweni kufanele ugijimise imali. Emazwini ami angigudlukile sisi, ngi-happy nje, uyangibona nje. Angidingeki kubuzwa-ke mina, angidinge nje kubuzwa. Ngisaphinda ngithi ngi-happy nalo pende wakwami lo o-green mntakama. Elami lithi baningi osisi abazofa nje bebolile ngoba vele nawe Thandeka ngiyakubona ukuthi usubolile mntakama, ubolile nje. Vele kwayinto-ke yokugana vele awusanayo. Mina la ekhaya Nkosi yami sengizonichazela. Ubaba la ekhaya Nkosi yami lo wami ngathandana naye esikoleni. Ngangenza ugrade 11. Ngangiseyitshitshi leli la kwethu. Ngasuka naye kwaze kwaba manje from 2017 ngicela ungibalele kuze kufike la ukuthi sineminyaka emingaki. Bese uyangichazela ukuthi wena usuqome kangaki empilweni ngoba uthi ufuna imali. Imali angeke izinise ndawo. Ninemali, niyahlukunyezwa amadoda abanifuni, amadoda ayanala, amadoda ayanchithela, abafuni ukunilobola naleyo mali yenu. Imali yani pho? Khona kungitshele ngama-vacation ukuthi mangabe ethi umuntu wakhe awuyi lapho, phela ngisuke ngitshela ukuthi ubhukhile. Yilokho nje okuduma la emakhandeni nanitunyela ukubhukha. Funa uhambe nigcwala lonke izwe ngoba abantu besifazane shema banangqondo. Umuntu wesifazane nje lo ohlezi etshela ukuthi empilweni kumele nje ukuze ujabule kufanele uhlezi unemali. Mina umnyeni wami uyanginika imali kodwa akanginiki le ukuthi mayisefanele ngisangane. Uyayibona? Empilweni asiphileli yethini imali. Siphilela nje empilweni ukuthi sakhe imizi lesiyakhayo, sisebenzelani imindeni yethu. Asisebenzeli izwe leli nisebenzelayo nina nifuna uhambe nibhizinisi ehlane nyoka namaphenti nisivezela amathanga axegayo namathanga uthi uma umile ubonakale ngale. Akade ngasedlojuzwa amadoda lawa eningathole emaklabhini bese nitshela ukuthi umendo aniyifuni kanti niyayifuna. Niyatshelana-ke mina. Umuntu ongafuni umendo akavale la athule ngoba lo sisi nangiyiboni nento esispecial kangaka ngaye. Angiyiboni into especial ngaye, uyangiqinela. Kanti noma engaqina kawu-30, mina ngimsabi-ke nje lo sisi lo. Angimsabi noma engeza naleyo degree leyo, ngizombuza ukuthi ubani indoda yakhe. Akeze ukungitshela, ngizombuza ukuthi wabreak obani. Angeke aze angitshele ukuthi wabreak obani. Lo muntu akambreaka muphi? Uselele namadoda amangaki? Ngeke aze angitshele. Angeke aze angitshele. I-degree ayisebenzi. Nina nje seningcolile nisebenzela usathane. Ngoba nina nithatha ithuluzi la uNkulunkulu, ithuluzi lomendo nilisebenzisa ngemfundo kanti seniyamosha. Sebenzela usathane nina. Ganani, phatheni kahle nithole amadoda nilotshole, niqoqeke, nihlale emzini yenu, niyokuhambe nihlala ningitshele ngama-vacation. I-vacation into engabalulekile le. Hayi ayibalulekanga ngaleyo ndlela engazoqhosha ngayo ukuthi mina ngihamba ama-vacation, into engenamsebenzi i-vacation. Asake sikhulumeni le ndaba yangumakoti. Ngoba manje sisenkingeni manje sengade ngibuka le video lo sisilo womuzi ogreen. Hayi bomusani ukusibukanisa nabantu kanje bafethu umusani angiyazi into enje. Angiyazi mina into enje and manje nisibukanisa nabeso sinihlenganisa nezizwe. So the KZN we never beat the allegation of which iqiniso guys. Iziningi izinto ezenzakalayo engingazibala kungathatha isuku lonke ezikhomisa ukuthi thina abantu besifazane nabantu besilisa base KZN ingqondo zethu zincane kangakanani, sicabanga kancane kangakanani. Amadoda siyawapraise, amadoda siwenza uNkulunkulu bethu. Amadoda siwenza uNkulunkulu bethu njengobenza yazi ngasithiwa isikole sibalekile kuthiwa go to school abadlali ngani manje sibukanisa nezizwe thina KZN manje sonke manje sekumele sithwale lento yokuthi sisuke KZN ngenxa ukuthi khona izidome ezifana nani ezenza amasimba ehamba ekhothamela abafana indoda kumele fuse gani zinja fuse gani mina nanginyanyisa
Hello Mzansi, welcome to Nkosasa Mzansi. If today is your first time visiting this channel, please do the right thing and click the subscribe button. Wayisusa inkulumo laphana tinkundleni tokuxhumana uYoung Makoti loba nakale asendlini le-green wakhomenta sila igama lakhe kungithandeka Zungu wathi ngamane ngihlala ekhaya kunokuthi ngohlala endlini egreen akhomenta ati kwemavidiyo akhe lo sisi waphendula-ke lo sisi wamtshela ukuthi nina kufunza kunentelani njengoba nifundzile njani namadoda nilojoliwe ufundzile unemali une-qualification le-right unemsebenzi o-right but indoda dololo uthi yena nje uhappy la khona u-content nemyeni wakhe yamthanda uyamupha imali nanoma ngabe amupha imali ukuthi vele setumsanganisa nine bathwala ngani nibhizi nihamba ama-vacation nihamba ini aninamadoda and ngeke nilotshole ngoba niqhalambisa imali nemfundo phambili ngicanga ukuthi ngiyiphi indoda efuna umfati lofundzile. And people are saying ukuthi sakuphi lesilima lesikhuluma labantu abaningi njena they were so pissed ngenkulumo yalo ntombazane sengukuthi hayibo one lo ntombazane mncane two ingcondo yakhe already uyambona ukuthi sowumuntu asaka-give up-ile empilweni thinking ukuthi kulotsholwa vele masolojoliwe wena sowinile empilweni unqobile imali nani nani uyambona gele ukuthi shem kufunza imali esikolo akekho busy ngako uyasho nje gele ukuthi kunentelani lowo njengoba ninganamadoda nje uthi futhi nje akusikuthi ninemali ni-right nifundzile anifuni kulotsholwa nifuni kushada niyafisa niyafuna but abaniloboli. And people are saying ukuthi ayibukele inkulumo bani lelo ikhuluma kuqabanga so vele every day. Please do comment what you think below down on the comment section. Ngicanga ukuthi dose-right lola kukhulumako noma uyagwegwa. Mina nawe sidobonana next time. Goodbye.